uNkulunkulu akakulonde uphile uPastor Winnie. Okubalulekile ufanele ukuthi-ke le namba isense ngoba uyimember uyanikela kwi-channel kuphela. So unanika Prophet Mbama Monday to Friday kuphela. Saturday and Sunday abantu abayinkonzweni. Thapsile Mbatha, amen. Ngicela ukubuza chaza niphupha-ke inja enkulu ebrown. Bengijabulela kakhulu kodwa uma ngiyinika inyama nethambo engayidli. Futhi-ke la sizothatha-ke le nyama nethambo sithathe njengokudla. Sizosenza igama elithi ukudla ngoba omunye uzophenikeza isinkwa, omunye uphenikeza ini, kodwa ingakudli lokho kudla lokho kuzofana-ke. Uma uphakela inja ingakudli lokho kudla, when you are feeding or giving food to a dog and it doesn't eat, akusakusho. One, ngokwesintu uma kungenzeka uphuphe uphakela inja, kungathathwa njengophawu olubi uma inqaba ukudla, ngoba lokho kusho ukuthi kungenzeka kukhonjiswa ukuthi azange samukeleke isithebe okukanye iladi noma-ke isimayo. Uma kuwukuthi usanda kwenzela izidalwa umsebenzi, uma kudle iphupho lifika ngemuva ukuthi kade nenze umsebenzi, kade nenze iladi, kade nenze isithebe, kade nenze isimayo, kade ubuzonikela ukuthi uyondla uyaphakela, akwamukelekanga. Oh, okay, asibeke kanjena kodwa kuzizakale kahle kwabanye. 2, kuyenzeka uma uphupha inja, uphakela inja kube uphawu oluhle uma inqaba ukudla. Lokho kusho ukuthi kungenzeka uyakhona ukuthi-ke akudingeki usenze isithebe okanye iladi noma isimayo. Usho ukuthi ungazihluphi uma kuwukuthi kade uhleli ukwenza umsebenzi. Yekela isidalo sakho siyathokoza nje ngawe, kodwa asifuni ukuthi ube umuntu ohlabayo wena, asifuni ube umuntu owenza umsebenzi. Abanye abantu idalo zabo asibadingi nje ukuthi babe abantu abahlabayo, kuba abantu abenza imisebenzi. Ukuphila nje benze lokho bayokhonyiswa kona isidalo ukuthi ayizange ukwenza lokho kuphela. Kusho ukuthi manje uma kuthona kade uhleli ukwenza umsebenzi, isidalo sakho kukhombisa ukuthi sithokozile ngawe, kodwa asifuni uzihluphe ngomsebenzi. Akudingi ukuthi wenze iladi, akudingi wenze umsebenzi, wenze isithebe noma ngabe isimayo, whatever ukubiza ngani. 3, kodwa-ke kwesinye isikhathi uma uphakela inja kungaba uphawu oluhle uma inqaba ukudla. Kungenzeka uyakhonjiswa nje ukuthi unomngani noma umlingani noma nje umuntu oqotho okukhathalele nokuthandayo ongazele imali empilweni yakho, futhi ongeke ayamukele imali uma uzama ukumdizela lowo muntu. Asibeke kanjena-ke. Number 4, kwabanye uma uphupha uphakela inja kuwuphawu olungaba-ke oluhle uma inqaba nje ukudla, ngoba lusho ukuthi kungenzeka ukhonjiswa ukuthi kunomuntu ozokwenqaba usizo lwemali noma usizo loxhaso okanye umsebenzi ozomtholela wona awunqabe. Ngiyabona kungenzeka njengamanje kunomuntu ohleli kumnika usizo lwemali, noma uhleli kumxhasa nemali, noma uhleli kumtholela umsebenzi, uzokwenqaba lowo muntu loyo.